niyamkhonza lo Jesu Kristu nani indirect, mese kodwa niphinde niyabaleka niyozama amanye amakhosi. Umlungu kodwa iholide nani kuba iholide futhi uma ngabe kukhunjulwa yena lo mlungu lo. Sorry, ikhalende phela liyasho ikhalende lithi kuzoba neholide ngoba kukhunjula ukufa nokuvuka kukaJesu Kristu. Lawa amanye amakhosi wona akushiwo lutho ngawo. So ngibuza mina umbuzo ukuthi niye nenze njani ngempela, mhlambe niye mhlambe emsebenzini kufike nithi khona nicela nje kube i-normal day mangabe kuyilama holide ngoba nibalekela ukuthi nidumise uJesu, noma nenze njani, noma nani nivele nisale senifukamela ngaphansi kwayo le nkosi enkulu kunawo wonke amakhosi. Hhayi ukuthi ngifonele ukudelela mnowethu, ukubuza nje ukuthi ngicaciseleke. Ngoba nakukhisimusi phela kusuke kukhulunywa ngoJesu Kristu, kuthiwa wafa wazalwa ngokhisimusi, mase kuthi ngeyephasika kuthiwe wafa wavuka, kugujwe nje kunyakaza umhlaba wonke umuntu uthole nje ejabulile ukuthi hhayi kukhona inkosi. Mhlambe into esazohleleka ukuthi namanye avele. Hhayi ngiyakuzwa mnewethu, hhayi kulungile mnewethu. Hhayi kodwa phela nitamenyiwe nani, kuthiwa wozani ninonke nina ensindwayo nenikhathele, manizwa nje ukuthi seniyasindwa senikhathele ngalapho, wozanini nonke uzoniphumuza yena. Ngoba kuyenzeka ukuthi uyabaleka kanti uyasindwa. Hhayi kulungile-ke mnewethu. Kuthiwa wabafela bonke abaphilayo ukuze phela abaphilayo bengabe sayiphilela bona, baphilele yena owafa wavuka. Impela kunjalo mnewethu. Hhayi kulungile. Bye.